Uvutha engabaselwe uNtombeziningi laphana kuyigcokama elisha ngesenzo sakhe sokudicelela igama lakhe phansi ey'nkundleni zokuxhumana. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kule channel ehamba phambili ikeze lami igama kumfezeka uNtuthuko Akhumalo bathi la sibona amagomede. Uma ukuthi usemusha lekhaya socela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha nokushare okukhulu kunakho konke. Udine uganunu wabo usaziwayo odume ngokuqopha amavidiyo ahlekisayo ey'nkundleni zokuxhumana usola umaskandi ngokuthi isenzo sakhe sihlose ukubhidliza umshado wakhe nomyeni wakhe. Usabelo Ntombeziningi Sithole uthi sekufike lapho ehluleka khona ukubekezela indelelo kamthandeni igcokama elisha umfo kamanqele insizwa lephansi emtuba emdletsheni. Igcokama elisha libhalwe ngolesithathu ku-Facebook liqondise kubalandeli balo lithi uNtombeziningi wazithola umshini wokuxilonga ukukhuphula komfutho wegazi. Le nsizwa iyaziwa ngelikaNtombeziningi ithe yize ingakwazanga ukuthola yonke inkulumo ekhasini lomculo enesiqiniseko sokuthi ubehudulela phansi igama layo ngoba uthe uma ebheka yathola isisu seyonke into ebebhalwe igcokama elisha. Uthe ngesikhathi igcokama elisha likhiphe i-album ethi Amavolovolo yathola ingoma eyayijivaza isithunzi sayo. uNtombeziningi uthe engomeni umaskandi uzwakala ecula ngayo nokhuzani Mpungoso okuthiwa wamphula amanyonge Orip Hotel. Lento eyenziwa ngumthandeni siqala umcaso lapha ukhathele manje ukubekezela udoti awenza kuye laphana sethule kwaze kwanele uqala umkhuba wakhe ngoba ebona ukuthi ayingeni yokusebenza naye njengoba ecela ukuthi basebenzisane akazi laphana kuthanda ukusondela eduze kwakhe igcokama elisha ngenxa yomkhuba walo ukushaya abantu. Akakwazi ke ukusondela kumuntu ozolimaza isithunzi sakhe laphana ngoba usebenza emkhakheni wezokuncebeleka. Kusho laphana uNtombeziningi uqhubuthe ubudlelwane bakhe nokhuzane obomsebenzi kuphela. Manje kuyamxaka ukuthi ungane igcokama elisha lobhuza amanga ey'nkundleni zokuxhumana akasakwazi ukuhamba akhululeke laphana kubantu. Siyazifihla kwesinye isikhathi ngenxa yokusabalala kwale ngoma abalandeli bakhe laphana igcokama elisha basizakele nabo sebangena eshiku lento. Kubuhlungu ukuthi ushadile laphana lento iphazamisa kwayena umyeni wakhe ubhonga laphana uNtombeziningi. Le ngoma ethukuthelise laphana lensizwa ebiza ngokuthi phansi kwedaba ethinta ukhuzane uthi akakwazi ukungena izindaba zabantu ababili abaxabana bodwa. Igcokama elisha lithe angeke liphawula ngento ebhalwe ku-Facebook ngoba kunamakhasi amaningi elingakwazi ukusetshenziswa kuwo ukuthi basebenzise igama lakhe laphana. Engomeni ukhuluma laphana ngoNtombeziningi Zuma wasemtshezi uwumuntu ochitha isikhathi esiningi eseDubai laphana. Lo Ntombeziningi okhuluma ngayo kungenzeka ukuthi ubone ukufana kwamagama. Ucela ukuthi bamxolisele kuyena laphana uNtombeziningi umazisi ukuthi akaculi ngaye kuphethe laphana igcokama elisha. Bafethu yilona udaba benginiphathele lona esikhathini samanje. Mina ngifuna ukuzwa ukuthi wena kuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula ngalo lo daba lolo. Sekukhulunyiwe laphana ey'nkundleni zokuxhumana umthandeni igcokama elisha umfo kamanqele kukhona inkulumo ayibhekise kuyena uNtombeziningi kodwa-ke manje usechazile ukuthi akasho yena uNtombeziningi wakwaSithole usho lo owakwaZuma. Angazi-ke mhlampe noma indlela mhlawumpe ayiphika ngayo kodwa-ke bathi ukukhuluma madoda angeke uze ukuphikise. Ngathi kwethu bekulona udaba benginika lona namhlanje kwezisengezweni. Ngicela ukuthi nihambe niyo-subscribe niyiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Mina nginithanda kakhulu.